LNTV siyabingelela namhlanje-ke sikubingelela silapha emhlabeni nabakhubalo begcekeni. Angeke-ke ngichaze kakhulu ngiyamazi udokotela. Udokotela ngicela ukukunika ithuba ubingelele uzithule bukhoma emoyeni. Yebo, ngiyakubingelela qobe njani futhi. Sikhona dokotela. Siphilile. Ubaba uShumla Makati lo. Uzinto ziyamxosha kodwa azikwazi ukuzimxoshelana. Angibingelele phakathi kwesimo se-South Africa yonke, ngibingelele wonke umuntu ongibonayo nongilalelayo. Ubaba uShumla Makati lo umsebenzi wakhe umsebenzi wobudokotela besintu. Umelaphi wendabuko. Kunjalo mkhulu. Mkhulu, sike sithi nje ukuthinta kancane la ekulapheni ngesintu noma ekusizeni iy'mpilo zabantu. Mkhulu, kulezi iy'nsuku abantu bafuna ukuthatha izinto, abanye bayageja, bafuna ukuthatha, abantu bafuna ukuphakama, bafuna iy'thwala abantu, kodwa ezingenabungozi. Umkhulu uShumla Makati ngabe uyayithathisa yini lento noma lento yokuthwalisa uyayenza yini na? Impela kuwumsebenzi wami from 1985 ngithatha lo msebenzi ngiphuma esikoleni. Angikaze ngimsebenzi kusukela ngaqala ukusebenza ngisebenza lo msebenzi. Sebebaningi befika la ekhaya bethatha umsebenzi lo, ukuthatha lento bebaningi nje bafika ziningi iy'nkinga ezenzizwakale emafonini. Basho bathi, hey baba uMthembu sesake sahamba sothatha umsebenzi lapha, athatha umsebenzi onjenganalo wakho lo owenzayo. Kodwa manje siyahlangabezana ney'nkinga ezithi siyaphumelela, kodwa empumelelweni yethu kutholakala emva kwempumelelo sekukhona iy'nkinga esuke sinazo lapho esisuke sithathe khona, kodwa hhayi lapha kuwe baba uShumla Makati. Ebese ngiyabachazela-ke ngibabuyisele impendulo ukuthi cha, indlela esisebenza ngayo ayifani. Nalowo usebenza ngendlela owafundiswa ngayo esikoleni sakhe, nalowo usebenza ngendlela owafundiswa ngayo esikoleni sakhe. Mina ngihlala ngikusho nje ukuthi umsebenzi wami